Sanibonani Botembe. Ngiyabingelela ekuseni, ngiyabingelela abantu bakithi. Bazalwane, ngiyabona Nkosi yami okwenzakala nje ezweni. Ngiyambona uSisiba winile lokho esakudlulisayo bazalwana. Lezi ngane zakithi. So nguSimangele Dembe mina. Abazukulu basekhaya kithi. Ngila eMagwagwa la eCrossing yaseNdumo. Kubuhlungu khona, kubuhlungu okwenzakele kodwa ngicanda kube u2 days uma sibabe kanjeyana. Akukahle kahle kona amaZIMUZIMU. Abantu nje kodwa kube nalokho kuvukayo ngendlela okuvuke ngayo. Baba ilento abayiyo. Siyaxolisa nabalimele nasemoyeni. Siyabaxolisela abantwana kodwa nje bayalamana kahle kahle. Kodwa ke ayikho into esingayenza. uNkulunkulu naye unohlelo lwakhe. Mhlawumbe bekuyindlela ukuthi bahambe ngalolu hlobo. Ngoba nathi asisiphila nabo kodwa besingazi ukuthi kunelento engaphakathi kubo le vele yavuka yaba kanjeyana. Siyabonga. Nginibingelele Botembe ekuseni. Siyasiza isexwayiso, siyabonga kakhulu. Kodwa ke Botembe ukulungisa nje akusinga amaZIMUZIMU lawa abantu kuphela kade baphanjanisiwe nje. Abafana nje aba-right. Ngizonisendela iy'thombe zabo bephila. Bafana nje aba-right. Uma kuya ngokuthi sisikade ukhona kwenzeka leyo nto. Ngicabanga ukuthi umbonile omunye ukuthi ugaxile. AkunaZIMUZIMU-ke lingaya kodokotela liyogaxa. Abafana laba kade bephila. Abantu-ke bakhuluma okuningi. Bake bahamba baye eThekwini. Kade befunda la eNodineka. U-grade 12 babo nje bafunde eNodineka. Basuke baye eThekwini bathi bafuna amatoho. Kusho ukuthi bafe baganga-ke ngala. Makuzwakala ngathi umuntu wakhona wabayela eMandiyeni. Babaphambanisa ingqondo-ke ngoba sebebuya la benjeyana. Futhi leya nto bayenze cabanga ukuthi u2 days lento yabo ukuthi bayifake inhlabathi emzimbeni kanti sebazoshona ngosuku lwesibili. Kade ubabona khona ukuthi ingqondo yabo ngathi ayikho right kodwa kade bephila begqoka. Ngikhuluma ngabo uMakhelwane bami eduze. Namhlanje sekuzwakala ukuthi sebebulawe eMbodla. Sabezwa sebekhala bomndeni bakhona saya khona. Nalesi sikhathi-ke kade begawula lo baba lo bamgawula okokuqala. Kade bezama ukuthi bafuna ukubathatha babanikeze usizo. Bahlwitha ubhusha-ke komunye ubhuti futhi uMakhelwane wakhona la ngasekhaya. Bathatha ubhusha kuye bagawula lo baba lo. Akusinga amaZIMUZIMU bazalwana. Abantu bayaphila kuphela kade baphanjanisiwe. Abantu abangamafuleki isibongo. Abantu labayana. Kodwa-ke ngendlela kade benza ngayo nangendlela kade sebeshintshe ngayo angibasola bathi bacabanga ukuthi amaZIMUZIMU ngoba vele kade benza izinto ezingajwayelekile. Kade benza izinto ezingenziwa abantu. Kodwa khona kwabantu akusiwa amaZIMUZIMU ngoba khona kuzongcwatshwa. Bazongcwatshwa nje kungekudala. Ngikhuluma ngabo uMakhelwane bami la ngifunisile. Lona nje uthi labafana balanga seShemla Lodge uqinisile. Uma useShemla Lodge wehle uyehla kancane ngathi uyangala Kondomo Lodge. Ngasekhaya nje eduze kwasekhaya. Angibonge Botembe. Ningasabi kakhulu awekho amaZIMUZIMU.